Thabiso Production. It's lit. Ya madoda ungenani ngenani madoda. Ya hlala lapho madoda. Ya ke sanibona-ke bafana. Yebo sawubona malume. Hayi la malume ngihamba nomngani wami uSikhulu. Ya ngiyakuzwa-ke mzwakhe. Ya ke Sikhulu. Ya malume igama nguSikhulu isibongo nguMtolo ngihamba nomakhelwane wami la uMzwakhe. Mzwakhe ngizwe ungikhalela efonini ohlala edabeni ngizwe ukuthi ningihlasele ngani. Manje malume la izolo ngixabane nonkosikazi. We Mahlale! Vula hlalo! Hayi bo imhlolane le. Umuntu wathi uhlala nendoda ebehlala negovu lenja. Kwenze njani? Wahlalelani ungasebenzi? Babalayima. Lo muntu uyalingwa ke phela la. Yozulingwe nje. Sibotho sendoda. Usuyaphuza wena. Ehe, buka nje izindlwane zakho. Ngathi ujeqo phela ngeketela. Ngase ngiyamshaya. Wabiza amaphoyisa. Kanti bedakiwe vele. Athi amaphoyisa mefika athi akayikhulumi nalo muntu odakiwe. Uyangizwa la ngihamba khona, eh? Wayeseyacasuka-ke wahamba. Buka nje, izinqa ezincane ngathi umphako wamasosha. Wawusaqhubeka, usaqhubeka wena, eh? Kodwa manje khona-ke omunye baba uSemina engicabanga ukuthi ngivele ngizithathele yena ezazohlala. Ngiyeke. Ngiyeke. Sengiqala ukuphupha-ke manje mzwakhe. Wamshaya. Zokugwaza mobile. Malume iphathe usengicike kakhulu lo muntu noma futhi angahamba angabe sabuya ngisenamsebenzi naye angahamba ayofa. Awu kanti makhelwane sisuka le kude kanje ka BB awungitsheli ukuthi ushaya umfazi. Uzoyitshela umalume wakho la. Kodwa hayi wenze kahle nami bengamshayi nje. Efike edakiwe emzini kababa. Le nto yona ekuqaleni ukuthi ufe nabantu esingabazi. Kona-ke uhlanganaphi? Hayi malume kona iphutha ngilibone ekutheni ngifike nomngani wami. Bengivele kade ngingaphoxekile ukuthi ngingaze ngitshele. Hayi malume ngicela ukuthi nginishiyeke nisale nikhuluma iy'ndaba zomndeni mina ngizoma la ngaphandle. Kodwa kusala umfazi umshayeli ungabeke usungimemeza eseshaya wena. Ukhuluma umuntu ongenamfazi ezwakala eqala nje ekhuluma. Sikhulu unaye umfazi? Hayi cha malume anginaye umfazi. Angiboni futhi ukuthi ngisazoba naye uma bephuza utshwala kanje. Madoda, umfazi ubalulekile noma ngabe benza liphi iphutha. Hayi impela kunjalo malume. Hayi kona malume ngiyakuzwa. Kodwa ukuba umfazi ubalulekile engabe nawe. Hawu kahleni bo. Kanti umalume wakho akanamfazi. Hawu songizwile. Mina nginaye ingoduso futhi angiyishayi. Hayi malume sengiyahamba senizosala senixoxa-ke nengoduso yami. Ya abafana hambani. Induku ayiwakho umuzi. Ngoba naye yena lo mfazi usazomthatha usazophinda umshaye. Umfazi uyahlonishwa mfana. Nezinto enizibona kuma-TV alilona iqiniso nami ngizoyizwa ngobani ukuthi umfazi uyashaya. Musani ufuna into embi iqale ngani. Uyezwa nawe sikhuni. Hayi ngiyezwa malume uziphathe. Ngiyethemba ukuthi nomngani wami uMzwakhe uzwile. Angizwa kahle malume. Okusho ukuthi ngabe efika edakwe efuna ngiphinde ngimthengele obunye. Kahle kahle iy'nkomo lezi ezakini. Okusho ukuthi kahle kahle le nkomo lezi uphisane ngazo. Shuthi akobuye buye bala kube siyixoxe le ndaba yakho. Sowuhlisa umoya. Ngoba ngiyabona umoya wakho uphezulu. Hayi siyabonga malume uziphathe ngisizobona. Hayi siyabonga malume uziphathe, ziphathe emaphatheni. Sokubona.